Uma ke kwaba namatekisi ekhakini vele kama-owner phela awekho amakhehla ngama-owner. Uma kunamatekisi ekhakini vele bazofa obhuti bakho, bazodutshulwa, bazongena empini. Ke kwaba nempi nje kwamaphumulo, ilwa nenkinga yasesitenga kakhulu, zashona iy'nsizwa ey'ningi ezazingama-owner. Kwaphoqa ukuthi abafana abancane, njengoba umaphumulo usatshwa kangangani, kwaphoqa ukuthi abafana abancane kube yibona abagada amatekisi. Uma ukwagada itekisi awusavumelekile ukuthi udrayive, sefuna ube yi-owner, ufuna ukugadeka imizila manje. Imizila kayigadwa ngezandla, igadwa ngey'bhamu. Bangena kanjalo-ke abafana abancane, uma kukhona i-dispute ekhona nje sekufanele kufe umuntu. Umuntu aqale kanjalo ngoba enye into wena mfowethu, khona lento, khona uvalo uma kufanele ubulala umuntu. Uyabona uma waba lwaphela lolo valo kanye, walisusa nje kanye. Uyabona nje uma ungazange umbulala umuntu, uma unganikwa isibhamu kuthiwe nangu umuntu ubula, kuthiwa nangu edlule ogqoke ijakhethi mshaye manje. Uma ungazange umbulala umuntu, ungaqhaqhazela uze usuyise isibhamu kangangokuthi ungazi ukuthi wena loya muntu unomuthi, kanti usindwa umphefumulo wakhe. Kodwa uma ukwakwenza kanye lokho, wakwenza okwesibili, okwesithathu sekuyazenzakalela. Awusazi noma umphefumulo womuntu lo noma umphefumulo wakhe, sekuyazenzakalela.